Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele bafethu ngiphinde nginambukele khona la kwiZwide Media TV. Namhlanje ke am live ejozini kwela ngakithi sivakashela ubaba uSomnandi bafethu njengoba nibonile performance yakhe namandla kakhulu. So njengamanje ngizombuza ke ubaba uSomnandi imbuzo embala ukuthi ke ngabe lento sibona lapha stage iqhamuka. Sikubingelele siphinde sikwamukele baba khona la kwiZwide Media. Zwide Media sanibonani uthokozana wakalanga unibingelelayo bathi uSomnandi somdelicious somlekele kodwa mangifika endaweni ngithi nguSomnandi uyasabeka njengekhekheleni yoswethu amavisit ngoba wethu abakhwekazi ngishumi lapho isikhalazo sentombi eqoma kabi ngiphuma londe mahlabathini ngithenga phezulu olundi plaza NK uNkulunkulu uyijaji angihambe ngiyavaya ngilali ngiyagidla ngithi ngiyagawula ngisheli ngiyadate. Baba Somnandi ithuba lelo bengikade ngilifisa ukuthi ngibe nawe yize noma isikhathi singekho ngiyabona ukuthi uyaphuthuma nabantu laba yakujabulela sibonile izolo iCD promo iphumile yini esingayilindela ngomsebenzi wakho. Angiqale umbuzo wakho oqala lento uyibonayo yeperformance isuka othandweni umculo uba nobizo lawo hayi ukuthi wenza ngoba ubona abantu benza ngoba uzofika phambi kwecrowd ungazi ukuthi wenzeni lento iphila kumina ngiyayithanda kakhulu uphumile umsebenzi isihloko sealbum entsha kaThokozani Langa iDiamond seliphumile namanje ngiliphethe la abalifunayo bengasondela kunamanona isimanga phakathi. Hey, ingoma zu14 zibhaliwe zimnandi kakhulu bazoyithokozela abantu ngicela bangene kuma digital stores bakwazi ukuthi bathole umsebenzi nange CD futhi iyatholakala nakumina uqobo iyatholakala imnandi kakhulu bazoyithokozela. So baba yini esingayilindela mhlawumbe stylini sakho khona okushintshile mhlawumbe okusha okusukela kule minyaka emidala ngabe khona esingakulindela okushintsha ukunoma kushintshe uyazi ukuthi ngibuye ngihlale ngibuyele emuva stylini sami ngiphinde ngene na kwi-youth stylini samanje zonke indawo ngiyatholakala ngoba kufuneka abantu ubabambe kanje abadala abancane uhambe nabo kanjena. Siyabonga kakhulu baba for isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu imnandi ngifeaturishe oBriqwane ngafeaturisha ubonakele ngafeaturisha uThando Luni wengane zoma uMaphungula imnandi kakhulu.